Kahle mina ngashada nobaba wakhe. So ngishada nobaba wakhe ngangabakuthola abantwana. Okay. So ngithe la sengithola khona abantwana-ke sengizothola abantwana, ubaba wakhe wanginikeza umfowabo ngoba yena benganayo inzalo. Wanginikeza umfowabo ukuthi umfowabo akazwane nami. So ngase ngibathola kanjalo-ke abantwana. Iy'ngane zami zazingakwazi lokho. So-ke ingakho sengithi manje angihlambuluke ukuthi yingakho mhlampe bengazwani kahle hle. So umfowabo omdala noma umfowabo omncane? Umfowabo omncane. Omncane. Oze emva kwakhe. Uyezwa ithuba omncane wakho uyena baba wakho? Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni. Namhlanje simenyiwe kamndeni wasePhakula. Bathe bakaPhakula asisondele because banenkinga nabo ekhaya. Asabe siyobabheka. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni. Nihleli noLongstar. Namhlanje simenyiwe la kaPhakula. Kuthiwa Black Life ake nisondele nakuzi inkinga ekhaya. Mhlawumbe nani ningakwazi usixazululela. Sawubona njani? Siyaphila sisenjani? Siyaphila. Ngicela ubingelele uBlack Life TV uzisho negama. Sanibonani Black Life TV, igama lami nguRianet Sibongo waPhakula. Waphakula. Okay, siyabonga ukuthi usimeme la ekhaya namhlanje. Akujwayelekile ukuthi simenye abantu abancane, simenye abantu abadala sebexakwe yinkinga. So awuxoxeke, inkinga yakhe iqala kuphi? Iqale kanjani ukusiza benkinga? Inkinga yami ngifuna ukuthi uBlack Life TV unginike iclosure ngokuthi ubaba wami ongizalayo akangithethise kwezinye izingane. And manje lento siyahamba ibe ngiba ne-anger sometimes because mina mekhona izinto engiyicelayo kuyena uyangihehebuza, angibhekezelena, ngikhuluma ngezinto mhlawumbe ezidinga isikole kanje. Uyangihebeza, angibize ngamagama, ethi mesephuzile-ke nje mina-ke nje ngiyinto yakhe nje. Udane nje angithatha ngibhekisele. Sometimes ngize ngihambe ngiyolala kwabangani bami ngoba manje phela sengibalekela lento le. And umama mengimtshela ngalento kwayena ngazuthi akafuni nje ukuthi siziqala ukuyikhuluma le ndaba. So manje bengifuna usizo ngalokho. Okay, asiqale la ekuqaleni-ke. Ubaba usakhula binjani relationship yenu? Ubesingazwani nje sidalwa. Anizwani? Anikazi nje nazwani? Asikaze nje sazwana naye sidalwa nje ubaba. The reason ngibuza phela ngiyazi ukuthi-ke na ngokuyintombazane usamncane umuhle. Mhlawumbe khona into ozenzayo engazwani naye ubaba. Ingakho ngibuza. So uma ukuthi uhlala naye ubaba uyambuza ukuthi hawu baba kwenze njani? Akuhlaleki naye ubaba, mina nje ngicina ngosawubona futhi sometimes uvuma ngekhanda. Akuhlaleki nje naye ubaba. So you telling me mawuthi sawubona baba akavumi noma uvuma ngekhanda? Sometimes uvuma ngekhanda, sometimes uyavuma. Athi yebo. Akukho ukuthi ngahlala naye nje kanje ngoba ngihleli nawe sikhulume. Noma ngithi ngiyazama ukumbuza ngithi ngiyafuna ukuyiqala le ndaba, akuhlaleki naye. So manje-ke ehehubezeni athina amagama asuke wakhuluma? Awungisukele la. Awungiboni ukuthi ngibhizi. Awungeke phansi. Ave unesicefe njalo wena. Noma uyiboni yini ukuthi unesicefe? Ubona nje ukuzwa lokho okuphuma emlomeni womzalo ukuthi unesicefe and sengiyibuza ngenzeni. Yini le isicefe kangaka? So uma wakho-ke manje asikhulume ngaye. Yena-ke phela ngoba uyintombazane, I think it should be easy ukuthi ukhulume naye. Ya umama kuyakhulumeka naye. Very fucking same thing naye-ke engimbuza uma ukuthi enena hawu ma uyakubona yini indlela ubaba angitreat-a ngayo kwezinye izingane. Hayi uma naye akanginike into eqondile. Nje mhlawumbe hayi khona into mhlawumbe une-stress. Mhlawumbe khona into emstresayo ngizoke ngimbuze. Kube into ephela kanjalo. Wena uqale nini ukuyinaka lento ukuthi hayi bo mina ngiphathiswa kwezinye izingane? As much as ngikhulu yabo nje sengifunda grade 10 kanje sengiyaqala nami ngiyabokisisa-ke phela manje. And nemfundo the while ikhula ama-grades nezidingo nazo ziyakhula. Okay. So esikoleni usuqedile? Ya ngiqedile esikoleni. So e-tertiary use-tertiary noma usahleli ekhaya? Ngise-college kwamanje. Ngise-college. Uyakusupport ubaba? Yazi ngisho mhlawumbe ngishaye imali yokugibela ngazobe nisimanga. Umuntu oyiphuzelayo. So manje isikhathi esiningi nje angeneki. Umuntu azangisupporta mhlawumbe kuze kube uyena-ke umama. Ngikuzwa uba lezinye izingane, ingaki ezinye izingane? Uzu-2 elandelayo. Bawu-2 elandela wena.
So bona-ke yini akwenza differently compared to wena? Uyakwazi ukuthi uma ephuzile enye-ke ayithathe ayikhone ayidlalise Hawu. kuhleke kube mnandi mhlawumbe akhiphe lelo shumi lama-chips leyo nto ayifiki kahle neze mina. So umama namhlanje uyena esizohlala naye phansi. Ucabanga ukuthi uyena olazi iqiniso ukuthi ke nakwenzakalani? Usu-ready ukuthi uzwe into azoyisho? Ngiyacabanga ukuthi ngi-ready because ngifuna ukuthi ngazi khona mhlawumbe ngizobona ukuthi ngikonekephi. Okay. So ubaba masayibona mhlambe le clip le uvelile la ku-TV, awucabanga ukuthi uzokuhlukumeza kakhulu? Sengamane mhlawumbe uzongixosha ngazi kodwa sengamane ngixoshe sengazi ukuthi okay kahle kahle yini Bangayo. ya Manje ngoba uthi-ke ubuyulale kubangani, umama uthini ngokuthi wena ulele kubangani? uzothini ngoba naye uphenduka isibane lo baba mesephuzile kwayena ngamxosha ngilandele. Okay. No, asimlande uma wakho sizwe ukuthi yena udaba kuthini. Okay. No, asimlande umama sizwe ukuthi nawe yena uzothini ngalolu daba. Ake sesibuyele ababukeli emakhaya sesijoyina yena umama. Sawubona. Yebo. Njani? Saphila njani? Siyaphila umama uba. Umama Mesiphakula. Nesiphakula. Yebo. Okay. Igama lami nguLongstar ka-Black Life TV. Yebo. Simenywe indodakazi yakho la ekhaya. Yebo. Yathi kena icela abantu asihlale phansi sonke sixoxe ngoba kena kuneyinkinga anazo. Yebo. So ngizomdedela achazele Yebo. ukuthi usibizeleni. Ungakhuluma. Ngake mhambe ngibezile la ku-TV ukuthi bangisize nginkinga kababa ngendlela angitreat-a ngayo ubaba ukuhluka kwezinye iy'ngane. Njengoba wazi nawe ukuthi vele unakho ukungihlukanisa kwezinye iy'ngane. So manje bengifuna ukwazi ukuthi khona yini into emele ngiyazi mhlampe ngale action ama-actions akhe awenzayo. Ngitshele ukuthi ukuphatha kanjani. Njengokuthi nje mekhona into engiyifunayo kuyena akakwazi ukuthi angiphendule kahle angitshele into menganayo futhi akazi nje aba nayo nje actually uyakwazi nalo lokho. And njalo futhi mesuke ephuzile uyamazi ukuthi udana afike angithuke nje endlini angithatha angibhekisele bese kuthi la ma-siblings wami la amanye angilandelayo omunye uzomgona amnike ishumi ihambe uthenga ama-chips nibe khona into ey'shoda ngazo kube yona otatazelayo yenze sure ukuthi bayayithola. Mina mekhona into engiyifunayo wena mama uyazi nawe uyanginika kodwa yena nje umedana ngihebeze ethi wena usanonyoko hamba kumahaka warahara nani. Manje ngifuna ukubuza ukuthi why mina phela mina ngimdala kunabo bonke labo futhi ngabe nami into engiyifunayo ngiyayithola. Mama uyazazi lezi zinto ey'shoyo ndodakazi? Yebo khona ngiyazazi ngeke ngizibone kwenzeka. Usukenza nje umyeni wakho? Hey, nami ngixakekile ukuthi ngabe lo muntu mephuza utshwala ngoba ingane iyayisuke ingitshele kwesinye isikhathi ukuthi ubaba wenza ukuthi. Ngithi ngathi ngiyazama nami kumkhuza ngibona ukuthi hayi ngoba vese umuntu oyidakela utshwala mhlawumbe uzobuye kwehle. Zobe idlule. Okay, so ubaba wasekhaya-ke singakangeni odabeni ngoba kumele uma ngiphuma la ngibe sengazi ukuthi yena ngempela yini inkinga. Uwumuntu onjani nishada? Umuntu nje vese naye oyihluphelayo kodwa kwaku-right phela ngoba mina ngangimjwayele. Lokho into ayenzayo kwakuyinto esengivele sengiyazi. So manje uma iphatha indodakazi yakho kanjena uzizwa unjani? Yebo khona kuba buhlungu. Kuba buhlungu angifuni uqamba manje kuba buhlungu. Kuba buhlungu. But-ke na usisi la uthi kwesinye isikhathi uma ethi ukhuluma nawe uvesa nombrush off ungafuni ukukhuluma ngale nto le. Futhi phela manje kwesinye isikhathi into ebengisuke ngingayiboni yabo. Ngingayiboni uyenza nami nginganakile ngayiboni ngize ngizwe ngayo ukuthi hayibo ubaba yini ndaba bona inkinga kangaka namhlanje. But why iy'ngane lezi eziwu-2 ey'landelayo ziyagonwa yena ewumafungwase akagonwa? Umkhuba omdala nje awenzayo ngabe mhlawumbe uzizwa ukuthi nalona naye ubuyahluphe naye ahambe ele ahamba angabuyi abuye ahamba abuye ahamba angabuyi mhlawumbe ngeke ngibone ukuthi naloko kuyamcasula enhliziyweni yakhe. Uma ihambe yale hambe ngabuye usuke yaphi? Futhi phela njengey'ngane zonke nje bey'jwayele ukuhlupha nje bayihlale yihlupha nje. Uyahlupha usuke uhamba ungabuyi ngenhloso? Sometimes kuyenzeka ukuthi ngisho ukuthi angeke ngize ngibuye mhlawumbe siyaphuma nabangani bami. Sometimes ngihambe ngumuntu ukuthi mhlawumbe ngiyabuya gcine ngingasabuyekanga. Gcine ngingasabuyekanga. Uma ngingabuyekanga usuke ukuphi?
njengoba kade sometimes ngibuye ngihambele ngiyoyilalela abangani abangani bakho. So usuke umazi ukuthi ukuphi uma ukuthi akabuya. Sengamazi ke Sungamazi. ngoba bese ebuya ekuseni hawu Hawu. uphuma nje ukuthetha njengomuntu omdala uphuma Ri, mangiphuma kubangani bami. Ri kanti nawe ubuye uhambe ungabuyi. sometimes vele uma content rate ethile ngizokhokhela abanye ngoba naye ugogo naye sometimes nje ubuye anganginaki izinto ngisuke ngizisho ngintane ngihambe ngisho umoya ngintane ngiphume nje ngiyihambele nokuthi ngilapho ukukhuluma kakhulu because umuntu ongibuye ngakwazi ukukhuluma kakhulu. Okay. Uri uyindodakazi enjani? Hayi yena uright ngoba isho nesesikoleni ufundile nje waqeda wathi nje uright esikoleni. Uright esikoleni akanankinga nalutho. Okay, so uhlelo mama ilo inkinga zomndeni la kwenzeka khona inhlambuluko. Mayichaza kahle uri le ndaba uthi ke ubaba wakhe uyamhehebuza ukukhuluma noma yini amsho nokumthuka. Of which ke na angikuzwa mhlambe uthi uri uletha abafana okwenza izinto ezimbi ukukhula kwakhe. So siyacela ukuthi usitshele iqiniso njengomama ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Kahle mina ngashada nobaba wakhe. So mina ngishada nobaba wakhe ngakabathola abantwana. Okay. So ngithe la sengithola khona abantwana sengizothola abantwana ubaba wakhe wanginikeza umfowabo ngoba yena benganayo inzalo. Wanginikeza umfowabo ukuthi umfowabo akazwane nami. So ngase ngibathola kanjalo abantwana. Iy'ngane zami zazingakwazi lokho. So ke ingakho sithi manje angihlambuluke ukuthi ingakho mhlawumbe bengazwani kahle hle. So umfowabo omdala noma umfowabo omncane? Umfowabo omncane. Omncane. Oze emva kwakhe. Uyezwa ithuba omncane wakho yena baba wakho. Manje ke esekunikile ke ingane ke lezi ezuthuyi kabazona. Kaqhubeka nje ingane zonke kwaba izakhe. Ekaba omncane. So yena kanangani? Hayi azange zabathola abantwana yena. Kwaphela kanjalo nje ukuthi sishade kuphela nami ngangabathola abantwana. Wangena uba omncane. Ngase ngingena uba omncane ke uba omncane kwakuyena ke uthola abantwana. So ke ingane zami lokho behleli azingakwazi. Ngathi ngakho ngithi ngizocela ukuhlambuluka ngaleyo ndlela ukuthi mhlawumbe kuzolunga bese ingane seyikwazi lokho. So kuba bomncane isivumelwano kwakuthiwa ngizothola ingane engaki. Uba bomncane kwathi bazothola ingane kwathi bathiwa 4. Kwathiwa 4. Kodwa mina bese ngino-3 manje. 3. Na end up until 3. So ubaba kulento yonke le arrangement angithi wayazi. Wayeyazi ubaba. Yena wangithumelela kuyena ngoba esebona yena ukuthi inzalo akanayo. So kuyo yonke le arrangement nani imchecker yini ukuthi uzizwa kanjani ngoba phela uyabona shuthi engisiphumela ngala. Isiphumela phezulu ingane. Nani imcheck ukuthi yena ufila kanjani noma kwakubaleke kumndeni ukuthi kutholakala ingane. Bakubalekile emndenini ngoba emndenini phela nami sengisaba ukuthi kuthiwa angizali inhlobo. Ngoba inzalo abuyazi emzini bungazali sikwenzeka kanjani. Uphi ubaba omncane usaphila? Usaphila. Unayo relationship nengane zakhe zo3? Hayi zahlukana futhi naye nabahamba oyidlalela konhlungwane ngasala somsala nezingane. Nahlukana kanjani kanti sinithandana yini because kwakungenwa kuphela? Kwase kungenwa kuphela phela shuthi kwahamba lokho sebeka izingane wahamba wayale konhlungwane. Konhlungwane. Ri uzizwa kanjani ukuze uthi uba omncane wakho yena baba wakho? Yena baba wenu in fact noba u3? Ngizizwa ngidiniwe. Ngidinelwe uma ngidinelwe yena ubaba omncane ukuthi uhlezi ngibuka ngiqinisa uyalazi ukuthi mina ngingane yakhe. Sometimes nifikile naye ambona ubhuti wakho omdala ama-actions akhe awenzayo kodwa athule bazi kahle ukuthi mina ngingane yakhe. So zonke lezi zinto mayikuhlafuna bekuhlafuna phambi kwakho uba uncane. Bekwenzeka sometimes nifikile ngoba phela yena vele umuntu ohlala ngapha. Nifikile ngokuzovakasha. So uma ukuthi uyama-approach uyamtshela ukuthi hayi ubaba akangiphethe kahle as ubaba omncane bethi. Bengingakazi ngamtshela-ke. Awukazi. Ngoba ngisho ukuthi umuntu obuye kade nadube mina ngiyahambela ngifuna ukukhuluma kakhulu. Mama if ukuthi-ke nina niyalazi iqiniso iy'ngane bey'ngalazi. Why benivuma ukuthi-ke na iy'ngane zihlukumezeke? Hey. Because uyabona manje ukuthi engakababa isiwelela ingane. Shuthi into efanele yenzeke ibona ukuthi ngibone ngihlambuluke kube khona inhlamba. Because enye into futhi engixakayo umtshela ukuthi wahamba yena wayohlala kwenye indawo nahlukana. Kanti nasenithandana yini wasedinwa kangaka ubaba? Sedinwa kakhulu lokho ubona ukuthi sisathandana ngokuthola phela labantwana laba.
esabathola sobabili. Manje yenzeka kanjani le-arrangement? Nanihlala ndawonye nawe ubaba omncane noma uyovakasha ngoba uzama ukuthola isisu? Ngisuka nje ngiyovakasha, ngivakashele khona. Isala ubaba kwami la ngivakashe nakhona. Yo, okay, nikhaphuli nishadile. Uma umbuzo ukuthi uzizwa kanjani ngale nto ayithini? Eyi, kwakunzima kakhulu, kwaba nzima kakhulu. Engakuba ngazi ukuthi ngingayixoxa ngithi kwaba nzima. Wow. So ingakho-ke nisekhiphe engayakhe ikhiphela kumina-ke. Udinwe into enaniyenza nobaba omncane uzodinelwa kumina. Njengoba ngisho nje ukuthi Nkosi yami mntanami kufanele kwenzeke inhlambuluko. Ngathi yona inhlambuluko into ezosiza. Inhlambuluko iyadingeka. Ngithi this is the first part niyahlambuluka. Kufanele kuhlambuluke nje ukuze kukwazi ukuphela yonke into. Uzwane kwenziwe yonke into. But uyabona ukuthi usungilimaza kanjani ngane yakho ngeqiniso elaziwayo. Hey, ngizoxosela lokho kakhulu. Ubaba makhathekena usuyitholile yesibili wayithole yesithathu. Lezi eziwu-2 ngiyezwa kuthiwa zona ungcono ukuyithanda. Kona bekunjalo. So wayeselihlehlesile ulaka lapho. Hayi. Kwathi khona ukwehla kancane. Sathi wehla kancane. Yeah. Okay, so umndeni uyalazi iqiniso ngithi. Hayi uyalazi umndeni iqiniso. Iy'ngane lezi ezinye amsho nazo seyikhulile. Abantu asebe-understand. Yeah. But umuntu oshake kakhulu nangu-real. So is it possible ukuthi wena umhlanganise naye ubaba omncane ukuze akwazi ukuthi naye abhodle? Yebo. Uzizwa kanjani? Angifuni ukumbona. Awufuni ukumbona? Why? Ngimkwetela. Mdingela. Athi ubaba wakho-ke yena-ke lo okhulisile uzizwa kanjani nge-behavior yakho usuwazi ukuthi kahle kahle akusini ubaba wakho? Lesi sengitholile closure ukuthi why kade yenza kanje sonke lesi sikhathi. Lesi sengiyazi ukuthi why shame. Ne-anger. Ngoba angizali vele. Awuboni ukuthi mhlawumbe i-anger yokuthi kwamele adedele unkosikazi wakhe ungene ubhuti wakhe ukuze athole ingane? Ya. Uzokwazi ukumxolela-ke yena? Angazi. Because nami phela kusongo mina ukuthi akadedele umfazi wakhe. Angazi ngisho lutho mina. Awucelanga uba la? Angicelanga. Mama ngathi indodakazi yakho re? Hey, mina ngiyacela mina ngesayidi lami ngiyacela Nkosi yami ukuthi kube khona uxolo. Uma ngahle akwazi ukungixolela. Ngicela umtshela yena. Ngicela ungixolele mntanami. Engangikwenza ngangakwazi. Cela ungixolele Ray, kukho konke engikwenzile. Amacala onke engikwenzile kuwena ngicela ungixolele mntanami. Xolela mama. Ngiyaxolela mntanami. Sisi. Ngiyabonga ukungixolela emaphutheni ami. Atingi Umoya wami sengizwa umnandi ngishaya umoya. Konke okudingakalayo kufanele ngikwazi ngiqhubeke nakho. Atingi-ke sekungcono-ke nawe. Ya. Manje uma ucabanga maseqhamuka yena-ke ubaba wakho, ngisazombiza ngobaba because manje sesiyazi ukuthi izenzo zakhe bey'dalwa yini. Ya. Don't you think naye fanele uhlale phansi naye ukhulume naye? Ya, ngizozama naye ukumxolela. Ngixolele. Bese ngiyamtshela ukuthi akazame ukushintsha i-behavior because manje sengiya-understand ukuthi why ade behavior kanje. Ngimtshela ukuthi ayikhululeka ngoba sengiyazi ayikho inkinga. Okay. Laba abancane bona uzobatshela nini? Hayi ngizobatshela. Uzobatshela? Ngokuhlala phansi nabo ngachazela. So I think sekuyi-first step le as umama nendodakazi ukuthi niqhubele phambili. Ya. Nenhlambuluko-ke lade uyisho. Yeah. For umndeni. I think izosiza nayo. Ya. Nikwazi ukuthi nikhulume. Yeah. Okay, sabonga sisuthi usimeme la ekhaya ekulesi siwenzile umsebenzi. Siyabonga nathi. Yo, hayi. Niyizwela-ke emakhaya ukuthi-ke na umama uyavuma ukuthi ubaba la ekhaya akabazali. Kwafanele angene ubaba omncane ngenxa yokuthi ubaba bengenayo inzalo.
So kuyacaca ukuthi-ke i-anger kababa beqhamuka lapho ukuthi unkosikazi wakhe wangena ubhuti wakhe. But-ke ngoba selibhodloziwe ithumbu, asithembele ubaba uzothola ukuthi aphole, akwazi ukukhuluma ngale nto, aphinde futhi abanikeze uthando. So Black Life TV, siyabonga kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Ungakhohlwa nawe uma unenkinga thumela umqhafazo so ilandela thina indaba. The Black Life TV.